Indlunkulu kaZulu uPrince Mangosuthu Buthelezi umemezele lempelasonto esiya kuyo okuzosingathwa ngayo umcimbi wehlambo. uButhelezi uthi lokhu kugunyazwe isilo uMisuzulu kaZwelithini. Uhlangothi olungahambisani nesilo uMisuzulu lwaba nomcimbi ofanayo ngonyaka odlule. Lo mcimbi bawusingatha ngaphandle kwesilo. Lesi senzo sagxeka kakhulu uButhelezi. uButhelezi wathi ukusingathwa komcimbi kwangagunyaziwe ngonyama kanti futhi nesikhathi abawusingatha ngaso sasingafanele. Cleansing ceremony is never held during summer. It is something that can only be held, in winter, say in June or July. So the senior members of the royal family made it clear that there can be no such cleansing ceremony now. Ihlambo, as it is called in Zulu, it cannot be held now. uButhelezi umemezela ukuthi kuzophinde kuphunywe inqina kuhlanze nezikhali zesilo esakhothama ngayo impelasonto. Ngesikhathi njengoba elindele njoba ekhono ozothatha isihlalo. Nguyena ukuthi uma kwenziwa konke lokhu ebela pheduze. Usuku lokugcotshwa kwesilo uMisuzulu alikamenyezelwa kusalindele ukuthi kumenyezelwe usuku lokugcotshwa kwesilo emuva ukuthi lwahlehliswa ngenxa yekhukhula. Bongani Gema, Indaba ze SABC eThekwini.